Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to our fans on the TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, Vision Phase 0. I'm joined by Umkuku. Awuthi mvumise insizwa washo umkhukhu washo umkhukhu Washo umkhukhu, washo umkhukhu, washo umkhukhu washo umkhukhu washo umkhukhu, washo umkhukhu, washo umkhukhu washo umkhukhu washo umkhukhu, washo umkhukhu, washo umkhukhu washo umkhukhu washo umkhukhu, bopha igame ibona kanjani? igame mfowethu iPirates this season mfowethu iyabulala iyashaya kahle kahle ngiyifanisa neBarcelona kahle kahle mfowethu Awuyifanisi neKaizer. cha mfowethu iKaizer Chiefs ayikho mfowethu asifuni iKaizer Chiefs ngiyifanisa neBarcelona mfowethu neBarcelona iPirates kahle kahle this season So ithatha iKarling. mfowethu ngithathe M10 80 manje ngizothatha iBlack Label ngithathe iNetbank ngingagcini lapho futhi bese ngithatha ileague kahle kahle kule season siyashanela bayashwa Ngiphi man of the match booty? mfowethu iman of the match yami kunalo mfana kahle kahle ngimthanda kakhulu lapha kuPirates abathi umbokazi tell B odumo mfowethu hayi imfanele mfowethu iman of the match ikhamba phambili Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?